Kama kupastor WeNingi ngiyathemba la khona kuyaphila uNkulunkulu engathi ngakulonde kubusise asingene nje sibheke la iphupho lika isketashu tashumi noma ke sijithashu tashumi noma ke tashu tashumi I don't know ukuthi ngifunda kahle kodwa ke asesifunde nje sithi isketashu tashumi uthi ke uma uphupho unikeza umuntu othandana naye ukhiye ukuvulela indlini kuchazana esingakuveza kafushane ukuthi uma uphupha umlingani wakho wakunikeza ukhiye lolu Paul ngelube ngoba esikhathini singilungaveza la ukuthi umlingani wakho umuntu ongenazi imfihlo noma ke umuntu ozokuvulela inhliziyo yakhe futhi mhlawumbe usekulungele nokuthi ke abelane nawe ngempilo yakhe yangasese mhlawumbe izinto okade ezenza ngasese nawe sewuzozazi maybe nginqa ukuthi umuntu onjalo nje alright uvulelekile open okwesibili singakubalula ukuthi uphupha la umuntu omlingani wakho ekunikeze ukhiye uPaul ngaphendula lo veze ukuthi mhlawumbe umlingani wakho umuntu ozimisela ukuthi azibophezele ebudlelwaneni besikhathi ezinje nawe empilweni asivale ngokuthi uma uphupha futhi umlingani wakho la ekunikeze ukhiye kwesinye isikhathi ngaba uPaul olungabe seliveza la ukuthi mhlawumbe umlingani wakho uwusizo noma ke uzokusiza kweseke futhi mina obhekana nazo empilweni mhlawumbe ukuze egcineni uphumelele okungenzeka sishi ngenzeka umlingani wakho uzoba usizo oluzothi egcineni wena uphumelele mhlawumbe kunezinto eyithile angahlakelekele kuzo noma already njengamanje umuntu oparticipatayo entweni ethile impumelelo yakho ethinta inqubekela phambili ethinta amathuba angcono langaletha uguquko olungcono empilweni yakho siyabonga kakhulu ke sivalelane ngokuthi ke ungakhohlwa ke ukuthi uqede ubalivile lobese ke uyalike amanye wethu akhona ama video asenzile amaningi ongawavakashela ku channel bese uyawabuka nakhona bese uyalike ungakhohlwa ke ukupressa leli button elibizwa ke nge-notification bell noma ke notification button wenzela ukuthi ke uma sifaka ke la umfanekiso oqoshiwe uthinta amaphupho noma uthinta abalaphi bendabuko ukwazi ukuthola ngokukhulu ukusheshsha ufundo okuthile ngoba ke inhloso yethu ukuthi sikhanyisele sikuneze insight ethinta ukwelashwa kwabantu masilanda abelaphi nethinta amaphupho masixoxa nawe. God bless you.